Le ndima engiyifundayo, bazalwane, iwukuqhubeka kwenkulumo kaPaul esukela ku chapter 1, especially uma sifunda from verse 27 la umfundisi uMhlongo avale khona. Inkulumo eyodwa from verse 27 of chapter 1 kuya ku verse 11 of chapter 2 ikhuluma nje ngokuthobeka kukaKristu, kodwa specifically kule ndawo le engiyishoyo umbaba uMhlongo avale kuyo nale engiyifundayo, uPaul nabazalwane uphendula umbuzo othi what should characterize the Philippians' conduct as the church, which I think it will be of beneficial even nakuthina lesikhathi samanje as ibandla in our context, ukuthi yini okufanele ibandla laziwe ngalo noma libonakale ngayo as ibandla. UPaul u-understanda ukuthi ibandla line responsibility to model a certain lifestyle both inside the church and outside the church. Ngamanye amazwi, sinabantu okufanele sihambe phambi kwabo, sihambe silingisa uKristu. Labo bantu abekho ngaphandle kuphela, even kwabasenkonzweni. Kodwa enye into uPaul ayivezayo kulama verse ukuthi njengoba ibandla lilindeleke ukuthi lihambe ngendlela ethize, ibandla futhi linama opposition. There is an opposition from without and an opposition from within. UPaul ushumayele ngesikhathi esibi la khona bekukhona ukumelana nebandla noma ukumelana nevangeli likaKristu Jesu. Lokho kumelana bekungaveli kuphela ngaphandle, kodwa bekuvela nangaphakathi, nangaphakathi enkonzweni nabantu abamelene negospel kaKristu. So from verse 27 to verse 8 of chapter 1, uPaul usiyaleza ukuthi how to live in the face of opposition from outside. Ngamanye amazwi, kufanele siphile kanjani emhlabeni omelene nevangeli. And from chapter 2 verse 1 to verse 7 la ngizogcila khona, ebese phendula futhi ukuthi nakufanele sime kanjani noma siphile kanjani in the light of the problems in the inside of the church. So of course, njengoba sengishilo, ubaba uMhlongo usedlulile kuleyo ndawo le ebe mhlawumbe izongithatha uma ngizoqala le nkulumo lena ngiyikhulume ngiyilumbanisa njengalento okuyinto eyodwa. Kodwa mhlawumbe nje ukuthi halamuzi zimbili izinto ayishoyo. Number 1, uthi ngaphandle kufanele nibe nento ekuthiwa i-stability of faith, kufanele niqiniseke, nime ekholweni. Iyona ndlela enizokwazi ukwehlula i-opposition eqhamuka ngaphandle. Sufferings. So at this point uPaul, bazalwane, uzi-addressa njenganomholi wabazalwane baseFilipi, a leader who needs to be proud of them, a leader who wants to assess their performance and say well done if benza kahle and say lungisa lapha nalapha uma bengenzi kahle. Uthi nakho kufanele nikwenze, kusho mina as your leader, kusho mina as umholi wenu, kusho mina njenganomuntu ongaphambi kwenu, ngithi conduct yourselves as a kingdom citizen, ziphatheni njengabantu basezulwini ngaphandle emhlabeni. Lento ayishoyo uyayiqinisa noma uyisho ngokugcizelela, uthi whatever happens, make sure ukuthi nizigcina ningabantu basenkonzweni noma ningabantu benkonzo. Conduct yourselves as abantu bakwe-kingdom. Zazini ukuthi ningobani, ukuhamba kwenu kufakazele lento eniyaziyo ukuthi ningobani, futhi lokho kwazi kwethu ningobani kuvela esivumelwiseni sokukholwa. Uma nithi niyamazi uKristu, niyakwazi nokulindela kaKristu ngani. Therefore ningazikhohlwa ukuthi ngobani, hambani ngalokho okulindelekile. Ngamanye amazwi, bazalwane, kunendlela Thina amakholwa esilindeleke ukuthi sibonakale ngayo ukuthi sabantwana bakaNkulunkulu. Uthi uthi Paul hambani ngaleyo ndlela. Ngamanye amazwi noma kukhona ukuphazamiseka noma ukudideka noma ukuba influenced but ningakhohlwa ukuthi ngobani futhi ningakhohlwa ukuthi kune-role okufanele niyidlale emhlabeni. Leyo role ayiveli ezweni enisuka kulona kodwa ivela esivumeni senu sokholo. Ngamanye amazwi nelanga nizinikela ekukholweni, naninikela nempilo yenu, i-lifestyle yenu, naninikela nentando yenu, nanisho ukuthi ayiphele eyenu intando kuvuke ekaKristu. Ngamanye amazwi nafika embusweni kaKristu, uKristu onentando yakhe. Anifikanga niphethe eyenu intando. Uma beninele uma beyikhona eyenu intando ayizukusebenza ngoba uKristu enizomkhonza kulombuso unentando yakhe. Oh yes. Okwesibili uthi conduct yourselves as one body from verse 27 pick up verse 28. Again uPaul uba addressa njenganomuntu owutrainer wabo, giving them a specific strategies to withstand their opposition from outside. Uthi stand firm in the spirit. Yimani nikumoya, yimani nibambisene lokhu uBamhlongo avale ngakho. Kodwa khona enye into ayivezayo. The thought here bazalwane is the ability to hold your ground. Uthi imani. Yilokho kusho bazalwane. Uthi imani. Hallelujah. Ngamanye amazwi noma kungasameli but i-advice enganikeza yona ukuthi imani. I was provoked by uBabzulu uma efunda lela verse because enkonzweni sisanda kuqala u1 Kings. And chapter 2 uthi uDavide mayesezoshona uthi iBhayibheli wayesemdala uDavide sezodlula wayesebiza indodana yakhe uSolomon owayezothatha ubukhosi ngaleso sikhathi, and then the Lord was ready to establish his kingdom kuyena uSolomon. Uthi ke uDavide, buka mntanami, sengihamba indlela yomhlaba wonke. Manje sengihamba uhambo lomhlaba wonke, usho ukuthi na le ndlela engiyithathayo indlela yabo bonke abaphilayo emhlabeni. Njengamanje kusayi-10 yami nawe ngelinye ilanga kokufica mntanami ukuthi ungilandele. Uthi ke ngihamba indlela yomhlaba wonke, but iyodwa into engifuna ukushiya nayo, qina ube indoda. Hey. uNkulunkulu uthi kuJoshua qina ube isibindi. So ngithanda le nto ke eyodwa ukuthi na bobabili uma bethi na laba baqine, like ngazi ukuthi bathi lo mhlaba esikuwona unama challenges. And the only people who are going to make it in this life are the people who are going to choose to be strong. But bobabili khona into abayishoyo emva kokuthi bathe qina, lo omunye uthi qina ube indoda, lo omunye uthi qina ube isibili. Bonke bathi kodwa lokhu kuqina uzokuthola ngokuthi uqaphele nokuqaphelisisa okulotshiweyo. Uthi qaphela izwi laNkulunkulu. Ukuqina uzokuthola ekuthenini you pay attention to what the word of God is saying. You know uSolomon wayemncane and uDavide wayesemdala. uDavide ubenabantu abadala abengabathemba ngendodana yakhe. Oh yeah. Ubenabantu, ubenama-advice, ubeno-advisor. Ubenabantu abakhulile abengathi mntanami qina ube indoda, ebese uyonamathela kwababa usibanibani bazokufundisa ukuthi kufanele wenzeni. But uDavide could not trust anyone except the word of God. He says, qina ube indoda. Pay attention to what the Lord has said in his word. Because if you pay attention to what the Lord is saying in his word, then your kingdom will stand. Hallelujah. Amen. So David trusted more izwi likaNkulunkulu. And kuchapter 3 uthi uNkulunkulu bese fika kuSolomon, akana uNkulunkulu amthethe uthi ndodana akawucele noma yini oyifunayo. Uthi indlela thanda indlela aphendula ngayo uSolomon. Uthi ubaba uhole ibandla lakwa-Israyeli, liyibandla elikhulu. And ubaba ubenamava, ubaba ubedumile, ubaba ubenza wenza umsebenzi oyisimanga ukuqoqa leli bandla, walwa izimpi waze walingenisa ekuphumuleni. Uthi angiyiboni ukuthi ngifanele ukwenza umsebenzi owenziwe ubaba, therefore uNkulunkulu ngicela ungiphe ubuhlakani ukuze ngikwazi ukwenza umsebenzi. Othi awufane nalowo ubaba awenzile. Amen. Amen. But now uPaul bazalwane uthi ke abaqine abame, they must stick with something in their hands. Ukuba lokho uma umuntu eme ethembe something, ngamanye amazwi uPaul la akube khona into ephathekayo enizoma ngayo la ngaphandle. Especially lesikhathi samanje because everyone la ngaphandle they seem to be informative. Even nangathi ezibala, even nangezwi kaNkulunkulu, abantu abangaphandle abangakholwa they seem to have more knowledge ngezwi kaNkulunkulu. Therefore kulula ukuthi uma ngabe singenanto esandleni ephathekayo esingahamba ngayo bakwazi ukusigudlula ecebeni kaNkulunkulu. Uthi yimani njengabantu abathembe something. Yimani njengabantu who have something ngale ndlela yokuthi even if abantu abami nawe sebehlehla wena umiswe ukuthi awumanga ngoba bona bemile kodwa umi ngoba kukhona into oyiphethe uyaziyo noma ufakaze ngayo abangathi abanye abantu babethi nawa nje osibani bani bejika uthi mina ngikwazi ukujika ngenxa ka 1 no 2 no 3 kodwa kakhulu kakhulu yimani nimunye. And then thirdly, athi na conduct yourselves with assurance. Live with assurance even at the face of opposition. Bendlula nje lapho bazalwane, amaphuzu ekufuna noma iphuzu ekufuna ukungena kulona mina lokuthi na nimelana kanjani ne-opposition engaphakathi ebandleni. In the light of the problems in the inside. Number one, Amen. Okay. Before ngifike kwiphuzu lokuqala, ngibuka i-tone kaPaul kule section. He implies that there were internal problems in the church and this problem or these problems were threatening to destroy the church. So uPaul ubhala lencwadi ucharge abazalwane noma uaddress abazalwane because of the existing problems that were happening within the church. UPaul bazalwane he acknowledges ukuthi na ibandla line opposition ngaphandle kodwa futhi kune opposition ngaphakathi eyayithreatenisha ukudestroya ibandla kaKristu. And ngiyakholwa ukuthi nangesikhathi samanje bazalwane we do have those issues. Okay, we believe ukuthi na ibandla kaNkulunkulu lizoba kuze kube sekupheleni ngenxa yokuthi na ibandla kaNkulunkulu alincikile kubantu abakhona, alincikile kubafundisi, alincikile kubapostoli, alincikile kubaprofeti, alincikile uqobo lwakhe. Yingakho ethe mina ngizolakha ibandla lami namasango eHayidisi awayikulahlula. Oh yes. But iqiniso ukuthi na people who are in the church, people who are the church njengamanje abaningi babo bazoba affected by these issues that are existing in the church. Especially ngoba uNkulunkulu usinikeze umbono noma usinikeze i-view eyodwa ngebandla. Kanti ibandla okay ngathi kukhona ekuthiwa i-invisible church. Then there is a visible church. Thina we are only limited to the church that is before us. And sanikezwa ne-task yokuthi sinakekele leli bandla, sishumayeze leli bandla, siphathe kahle leli bandla as if ilona bandla uKristu azolibuyela. But kukhona ibandla ekuthiwa i-invisible church elaziwa uKristu, alazi ngaphambi kokuthi umhlaba Oh yes. Ngamanye amazwi, thina sishumayela kubantu sishumayela ngezinyembezi sishumayela ngemijuluko silibona leli bandla kodwa uNkulunkulu uyalazi ibandla. Ngizama ukusho into enjalo bazalwane. Amen. Ngamanye amazwi we are not going around asking people no noma si-check-a izinto thina ake ngithe thina yini ekhombisa lo elected because election bazalwane is there, predestination is there, but ke so idebate ngelinye ilanga masiyi because I think it's Revelation chapter 18, sorry, chapter 13 verse 8 lithi iBhayibheli kukhona abantu abangayi kuguqa phambi kwe-beast ngoba bengalamukelanga uphawu, abaze belimukele uphawu lwe-beast ngenxa yokuthi na amagama abo alotshwa encwadini yokuphila ngaphambi kokuthi umhlaba usekele. So incwadi igama lakho mzalwane alibhalwanga lesikhathi uphakamisa isandla athi umshumayeli shano lo mthandazo emva kwami. Bhala incwadi yakho. Who are you to ask uNkulunkulu ukuthi nabhala incwadi? Because bhala igama lami encwadini yokuphila. No, incwadi yokuphila bazalwane ikhona amagama alotshwa ngaphambi kokuthi umhlaba usekele. Inkosi iyabazi abangabayo. But nakho ngikushoyo thina njengabashumayeli sishumayela as if bonke laba bantu uNkulunkulu. obabizile. Sishumayela ngokuzimisela, sishumayela ngezinyembezi, sishumayela ngokukhathala, sishumayela senze senze nama follow up because sibazi kodwa inkosi yabazi. So bengilana bazose kukhona ekuthiwa invisible church, and invisible church ihlukene ngathatha. Khona into ekuthiwa i-local church, kuba khona i-city gathering, then kuzoba khona i-Catholic church. I-Catholic church angisho bazani denomination yamaRoma. I-Catholic isho i-globe, global. Ikule bandla likaNkulunkulu esibhilonga kulo thina, kule bandla lase-India esibhilonga kulo thina, kule bandla lase-China esibhilonga, ethiwa umzimba kaKristu. Haleluya, amen. So uthi uPaul, "I understand that there are issues in the church and ngifuna ukunikeza bazalwane baseFilipi, ngifuna ukunikeza isixazululo, ngifuna ukunikeza iqhinga lokuthi nimelana kanjani nesimo esifana naleso." But bengisala ekutheni, bazalwane, it is true even today there are issues that are existing today, issues that are threatening to destroy ibandla kaNkulunkulu. And njengebandla kufanele kusikhathaze lokho. I think okukhona omunye kwa, I think umfethu vele kwamenshina uba umhlongo wamenshina ebandleni, enye izinto esimise kabi, competition. I-competition isenti, bazalwane, i-competition ayiveli kuphela kubantu abaseyizingane enkosini, ikhona even nabantu abadala. Abanye bethu noma abanye bethu siyibone abantu abadala, kukhona abangaphansi kwethu abayibone kuthina. Ikhona lento yokuzwa ngoba i-competition iwubuzwe. Ingenzile uthumba. I-competition i-exista enhliziyweni engaphendukanga noma engqondweni engenakho ukuqonda ukuthi yini ibandla. I-competition ibhekwa ilena sikhuluma ukuthi, oh, I think ubaba unayo uyimention wathi njengoba kuzoshunyelwa nje, akekho ozoshumayela kangcono kunomunye, ikakhulukazi uma besizovula izwi uNkulunkulu. Ongezukushumayela kangcono yilo ozoshumayela from his mind, kodwa uzovula izwi uNkulunkulu uzoshumayela exactly ngendlela yalowo omunye oshumayela khona. So sinenkinga, bazalwane, yokubheka ukuthi na ubani ongcono. Hey Jesu. Ubani opowerful, ubani ogcotshwe kakhulu, iliphi ibandla langempela kule nkonzo, amanye ezinye inkonzo kulungile, kodwa kule nkonzo yabona umuntu, bazalwane, lana we are not advocating inkonzo, we are advocating inkonzo kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi, ukhuluma on behalf of ibandla kaYesu, not ibandla, not denomination yakho. My God. Into engekho right ebandleni lakho engabi right ebandleni kaKristu, ngeke uthi uKristu uthi ayikho right uma sizenothi kule nkonzo. No, Jesu. Because our authority, bazalwane, akusiyona inkonzo. Our authority, bazalwane, akusiyona akuyona i-constitution yebandla. Our authority akusiyena umqali wesonto. Authority izwi kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi, uma ngidala nawe umzalwane sidiscussa something ngezwi kaNkulunkulu, ungasho ukuthi thina ebandleni lethu senza. No, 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 thani izwi kaNkulunkulu lithi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Competition ama ministers, abashumayeli kulezi inkonzo eyifuze lezi mbelwana umgodi, sishumayela ngale sine motive ukuthi sifuna uma kuphuma kube khona umzalwane ozoza kimi ethi, "Hayi, ushayile." Bazalwane, sishayile, siyashumayela. Uma ngabe ngekho ozile emva kwenkonzo azothi ngishayile, sengiyona ngaze ngiyofika ekhaya, noma ngabe ngibuza ngabe nginabe ngothi manje mfethu ngothi ngenze kanjani, because ngifuna le ngifuna ukuthi na ngiyithole le validation ukuthi na ayi, ngishayile. Ingakho. Ethi especially bazalwane, iqale ngathi njengabafundisi akufanele ngibe entertained noma excite ukuthi kuthiwe ngishayile kunosibani. Siyi-team, khona uzosho kanje uthi siyi-team, bazalwane. Oh yes. uPaul walinganisina wathi umzimba kaKristu, wathi na masumzimba kaKristu first wamukele ukuthi emzimbeni kukhona ingalo, kukhona unyawo, kukhona ihlo. Ngamanye amazwi siyacomplementana. Hey, Nkosi. Amen. Amen. We are not in competition because le nto ethi ibonakala noma sithola ama-platforms okuthi asizo-debate. Most of the times, bazalwane, we don't. debate, okay, kulungile debate, it is biblical, but ngiyabona abazalwane be debate singekho isidingo. Yini uzodebate noMagejageja? Yini uzodebate noKhehlelezi? Ngoba one yokuqala engineshow ngabo laba bantu bayathanda ukuthi na kodwa iBhayibheli lithi mkade uzothi iBhayibheli lithi angizange ukuzochitha amasiko. Into njalo udebate nawe mcorrector. Because alikho ivesi ethi angizange ukuzochitha amasiko. Yeah. Okokuqala before you correct ukuthi likuphi lelo vesi. Yeah. Amen. Amen. Mina nawe siyazi ukuthi liku-Matthew chapter 5 verse 17 ebese ngiyamtshela umkholo umkholo uyamlinda ingaze ingaze liphele uhlelo ungaqhamuki namaphuzu akho umlinde ukhulume ngephuzu leli yena athi because alikho vele iphuzu ezimfavor uma ngabe every second lama false teachers. So noma yiliphi iphuzu azolisho ekwisabhe ama false teachers uzosebenzisa lona wena ukumcorrect. Yeah. Uthi uyageja baba, alikho ivesi ethi nami ngizochitha amasiko. Kuthiwa ngizama ngizochitha imithetho nabaprofethi. Nabaprofethi, yeah. And wena imithetho nabaprofethi awungeni ngoba kukhulunywa ngamaJuda. Yebo. Le nto uKristu athi uzoyifulfila, ngazi ngizofulfila ukuthi wena wawazuza usulaphana emsamo ukuthi nabawe ngiyakhuleka kunina indlela zami zibe mhlophe. uNkulunkulu aze ngizogcina uzogcwalisa uzogcwalisa umthetho kaMose nakhona uzogcwalisa abantu asenza ukuthi to fulfill, to make it come to pass. Yeah. So that he can, he has come to embody that which prophets and the law were speaking. Ngamanye amazwi, niyamthola bazalwane? Yeah. Christ is the end of it. Ah. Christ is the fulfillment of it. Amen. Amen. So there is a struggle bazalwane esikhona njengamanje ebandleni. It's struggle on who is supposed to guide who. People lead with no sense of accountability. Abantu abafana nabo magejageja. I don't think ukhona umuntu angaqhamuka with pride noma ngoku asho ngoku ngeconfidence ukuthi indodana yami ya umagejageja. Akekho bazalwane. Hallelujah. Amen. Because abantu abafana nomagejageja akukho la besubmitha khona. Akukho la be accountable. Bayiqalela nje into into efika kuyena ngeso sikhathi leyo seyithatha uyogijima nayo engayibuza ukuthi iyiyo yini because kahle kahle another thing, you can't debate ngabantu abazo defend ibhizinisi Agenda. because kubona ibhizinisi. Yeah. Amen. Hallelujah. And other many ministries bazalwane, but also those who claim to practice nayo nabo aba-claim ukuthi ba-practice i-accountability, they abuse power. So kuyafana kukhona abantu abangekho accountable to anyone. Ebese kuba khona aba-accountable, labo aba-accountable kubona ba-abuse power. Ngade khuluma ngabo, I think uvele ukuthi na bagcina sebeyikhovi yabo. Basebenzisa le nto ukuthi na uzu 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 because khona ezinye izinto esiye siyikhuluma ngiyakhumbula ngake ngaconfront umfundisi wami ngayo ukuthi ngimfundisa into spiritual father eBhayibhelini, but ikhona ekuthiwa ufather in the Lord. So yena uyena wama nokuthi hayi no, le nto iyafana, ngidlalisa nje amagama because you nina genge encane niyathanda ukwenza something smart. No, there's a reason why kungikhathaza ukuzwa a mortal being claiming to be spiritual. Amen. Amen. The Bible does affirm fathers in Christ, fathers in the Lord, but you're not spiritual because you are subjected to mistakes. And how are you spiritual then? Because now nama mistakes akho namaphutha akho, but the reason why they claim that, another thing, the reason why bazalwane sisaba lento sinakuthiwa umuntu uyi-spiritual father, it is because likhona igama elithi spiritual father eBhayibhelini and lirefer kuNkulunkulu. So if you say you're spiritual father, let the Bible say uNkulunkulu le kule ndawo I think Hebrews chapter 12 la verse 9 athi khona njengalokho baba bethu benyama babesiyala ngokusishaya kangakanani pho ubaba wethu kamoya. So ukuthi iBhayibheli uyaexist ubaba kamoya eBhayibhelini. So kuyiphutha ke ukuthi la uma igama elithi baba kamoya silise kumuntu okhona emhlabeni. My God. Owumuntu. Oh yes. Hallelujah. Amen. And they call themselves ama grace carriers. What is grace, bazalwane? They claim ukuthi nabaphethe ikhiye bayavula bayavala. If you do not honor ugcobo lwabo bazovala ama-blessings. You must tap in their anointing. Njengoba ngimlana nje ngime ogcobeni lakho, come on, lubo lwami, yigcobo. Because ugcobo, simple ugcobo, it means the presence of the Holy Spirit. And the Bible says we have all received anointing, we have all received anointing, but it is grace. In grace was anointing Bible. We have received the grace in different measures. Now, many of us we have been graced differently because igrace ikhuluma nge-appeal noma lokhu uNkulunkulu akuphathise khona. Kodwa uma sikhuluma nge-anointing, wonke umuntu okholwayo anointed because umoya kaNkulunkulu ukuba bonke abantu abakholwayo. Sekushiyana sekuhluka-ke la ekutheni-ke kukhona umoya ongcwele okubantu kodwa oyihlalele umoya ongcwele. He's not active. Ingakho uPaul eyathi ingamcini umoya. Akasho ukuthi ngingamxosha akaxosha umoya ongcwele ukhona kubo bonke abakholwayo. Akamshiyi futhi umuntu kodwa kuyenzeka abe khona angabi active. Umoya ongcwele bazalwane uzo-affirm ukuthi sine-relationship naye kodwa ukusebenza uzo-affirm ukuthi sine-fellowship naye. Izinto okuthiwa ingafani. Kuyenzeka umuntu abe kwi-relationship noNkulunkulu kodwa ingabi kwi-fellowship noNkulunkulu. Kufana nasemshadweni kuyenzeka ube involved noma ube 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 khona emshadweni but ungabi ne-fellowship nomkakho noma no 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 nomyeni wakho ngenxa yokungaboni ngakho linye. So kubiza ukuthi wena uthathe i-initiative. That is why athi iBhayibheli bazalwane uma sithi asinasono. Hallelujah. Because isono esisenza singabi kwi-fellowship noKristu. Ebese ke uJohn ethi kodwa ulungile. Uthembekile ukuthi uma sizivuma izono zethu wenze njani bazalwane besithethelele. Yes. Amen. Kanjalo nasemshadweni uma lo okhulileyo athathe iposition yokuthi na noma athathe ithuba lokuthi na hayi mntaka besilungise lana kuhambi kahle. Then the fellowship is restored. But Paul here, bazalwane, provides some measures. Three. Number one, grounded on the blessing we have received. Yeah. Ngakho-ke uma kukhona induduzo kuKristu, uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlangano kamoya, uma kukhona isisa nesihawu, gcwalisani ukuthokoza. Paul begins with fourfold ground for his appeal. Yes. This fourfold ground is expressed in four ifs. Uthi if uma kukhona, uma kukhona, uma kukhona, four times. And these four ifs bazalwane, there are certain things about Christian life. Kahle kahle uthi Paul, uma kukhona, uma kukhona, uthi uPaul, maye bayisa uma kukhona, hayi ukuthi na, hayi ukuthi na kuyenzeka ungabi khona umzalwane. But kuwo wonke umzalwane kukhona. Hallelujah. Yeah. Ngakho-ke uma kukhona induduzo kuKristu, Yeah. uma noma masibona ukuthi na uma nithi ningabazalwane, ngakho ningabazalwane, therefore uma ningabazalwane ikhona induduzo kuKristu. Uma ningabazalwane kukhona ukududuzeka ngothando. Uma ningabazalwane kukhona inhlangano kamoya. Uma ningabazalwane kukhona isisa nesihawu. So uPaul uthi na if so Paul affirms that Christians have been encouraged from being united with Christ. Uthi thina siduduzwa ukuba munye noKristu. How to face the opposition in the inside, in the inside, the internal opposition in the church. Amen. Hallelujah. Put be grounded on the blessings we have received. What is this thing that we have received? What are the blessings that we have received? Number one, we have received encouragement from being united with Christ. Lento nje yokwazi ukuthi sikuKristu, lento yenhlanganyelo neKristu iyasinikeza ugqozi, iyasinikeza ukukhuthazeka, iyasinikeza ukuzimisela. So noma kuthiwa kukhona ukuphikisana ebandleni, noma kuthiwa kukhona ukulwa ebandleni, o-affectwa yilokho kule noma okubonayo lokho kulwa, kufanele aqale alande amandla ekutheni simunye noKristu. Kufanele silande amandla ekutheni uKristu ingxenye yethu. Kufanele silande amandla ekutheni uKristu yithi, thina siwuKristu. Hallelujah. uNkulunkulu. So indlela esisobhekana nayo ngayo nama oppositions akhona ebandleni ukwazi uthando noma ukukhumbula uthando lukaKristu olusiduduzayo. So there are people who are going to rise from the church and oppose it. And abanye bezwa bekhuluma ukuthi lo muntu uclaim to umzalwane, but every time evula umlomo wakhe, every time e-update status ulwa nebandla. And you wonder ukuthi kanti kuphi mzalwane? Njalo nje uma ukhuluma ukhuluma nje umuntu oveleyo umuntu ethi okungaphakathi. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. So asithi bazalwane siwa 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 confronta noma false teachers, siwaveza obala, kodwa sikuveze sikudizele thina sikhona ngaphakathi, sikhathalele ngaphakathi, singaba kaKristu, uKristu inkosi, singabantu bakhe. Uthi abazalwane they have experienced the fellowship with the Spirit, abantu lana bawaziyo i-fellowship nomoya. Uthi they have experienced i-tenderness and compassion of Jesus, abantu labo bazalwane abawaziyo i-affection ne-sympathy kaJesu Kristu. So number one, how do you stand against the oppositions that rise from the church? One, you must be grounded on the blessings you have received ngenxa komzalwane. Number two, be characterized by unity of mind, love, and purpose. From verse 2 to verse 5. Gcwalisanani, gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe mqondo munye. Khona eshiwo uPaul bazalwane. Uthe uzile incwadi, incwadi yokuthokoza. But khona into evezwa uPaul thina. UPaul uthokoziswa ukwazi abazalwane bathokozile. Oh, yes. Intokozo yakhe ivela lapho. There is why ithi iBhayibheli kahle le ncwadi ekuthiwa iphathiswe Epaphroditus. Lithi iBhayibheli ibandla laseFilipi lathumela u-Epaphroditus ukuthi ayoba isikhonzi sika Paul ejele. Eyomseva ngazo zonke idingo azoyidinga. But mayefika u-Epaphroditus wafika wagula, akucaci kahle noma wagula endleleni noma wagula in his arrival. But lithi iBhayibheli wakhathazeka uPaul, ekhathazwa ukubona u-Epaphroditus o-free, yena engekho free. Wahlukumezeka uPaul eboshiwe, uhlukumezeka, uhlukunyezwa ukubona umzalwane o-free egula. Niyathola bazalwane? Amen. UPaul uboshiwe, kodwa inhliziyo yakhe yasikeka, yakhatheka, inhliziyo yakhe yababuhlungu bayebona u-Epaphroditus efika egula. IBhayibheli no uza ngaloma wayesenza ihaba libothi wayegulela ukufa. Amen. Amen. Lithi iBhayibheli wayegulela ukufa. Uthi Paul wayesethi na no buyela emuva, wayesebhala incwadi, mebhala incwadi uthi ngicela nibabukele u-Epaphroditus ngoba uza nezindaba zokuthi ungishiye kanjani, uzofika ngitshele ukuthi ngiphilile, ebese nina nithokoza, nithokoziswa ukuthi ngiyaphila. Mina ngizobe sengazi ukuthi ufike wantshela ukuthi ngiyaphila nathokoza, mina ngizobe sengithokoziswa ukwazi ukuthi nina nithokoziswa ukuthi sengiyazi ukuthi mina. So uPaul uthumele Epaphroditus emuva ngokukholwa ukuthi he will arrive there and give them news, good news. And the news will say Paul is well. Mina ngizobe sengithokoziswa ukwazi ukuthi uEpaphroditus usefika wanitshela ukuthi ngi-right. Vele ngizobe sengathi automatically ngizobe sengiba right ukuthi mina ngi-right, nabe siba right ukuthi nasengiyazi ukuthi mina ngi-right. Ebese intokozo ke yami. Hallelujah. Amen. Amen. Uthi ke be characterized by the unity of mind, love and purpose. Amen. By displaying an unselfish behavior. UPaul bazalwane urebuke an empty pride. Uthi gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe mqondo munye, ninothando lunye, nibe nhliziyo. niqonde into yinye. Nanso into ezokwenza ukuthi nibe nokunqoba in the midst of opposition from within. Ningenzi lutho ngombango. Oh yes, Lord. Nangodumo lwezwe. Kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye niyathanda lesiXhosa lesiXhosa nibenza abanye babe bakhulu. Leli lithi nishaye sengathi niya actor but I understand you understand bazalwane. Ileyo le yabona amen. Kahle hayi niyenze sengazi ukuthi. Yeah. But nibathathe nje like bazalwane nibenze abanye abantu nibenze babe kakhulu kunani. Kaningi ihlalo zabo. Hallelujah. Amen. Amen. Ningenzi lutho ngombango. Wawumbuza ukuthi namfundisi indaba unyanya nje politics is because politics about umbango. In fact politics is umbango. Yeah. Hallelujah. Amen. So uma usuka ipolitiki kuneqembu ozofisa ukuthi liphumelele kunelinye. Into molo futhi aphumelele so uyabona sewenza lento le. Amen. West sebafundisi ngiyazi ngase ngenze ngilawule kulento kodwa nje ngohlale ngisho West sebafundisi kodwa iBhayibheli libakhulekela abaniholayo abanihola ku government. So uma ngiwumlandeli wokuqina kaRamaphosa, uma uRamaphosa eluza ukhetho kuthathwa Malema, will I still be faithful and pray for Malema? Amen. Njengoba kuyimanje abaningi abangayenzi inkonzo. Njengamanje usesihlalweni noRamaphosa, kusho ukuthi khuleka uRamaphosa but you're busy calling him inunu. Oh Jesus. Kusho abazalwane. Ngithe mina uPaul uzositshela ukuthi na we are called to live a certain lifestyle. Unfortunately namanje sayibambe le lifestyle. Kunalokho silandela izwe, izwe lithi into lekhaya elikhulu nabazalwane nabo. Uzubhale ubhale uFacebook umzalwane. Hey, isonto lesofana ngabe namahloni ngaso, isonto lesofana ngabe uyasithandazela, kodwa une-pride yokubhala ngaso kuFacebook. Hallelujah. Futhi you must have a humble attitude. Bazalwane, ake sikhulume ngale nto ye-humility ngoba nayo iyasidida ukuthi yini ba ukuba humble. Bazalwane, humility is not about being clueless. Uyabona engathi ukuthi nababa usazi isihloko sakho usu-arrogant because uyasazi isihloko sakho. Therefore usu-arrogant umuntu ohumble umuntu ohlale lo uhlale amen. Noma zona kunesikhathi la khona ungafanele ukuthi amen khona umzalwane. Because u-amen uthi yebo kunjalo. Yingakho unga-understand maqhamuka umzalwane no. Amen bazalwane nithi amen akasho lutho kusethi amen. Amen. But humility bazalwane recognizes our dependence upon God and true condition on his side. That is humility. Not clueless. Hallelujah. Amen. Humility kusho ukuthi la sincike eNkosini. Amen. Nakho lokho esikwaziyo sikwazi asikwazi sihamba lapha ngaphesheya iNkosini. Sincike eNkosini. Singabe inkosi. Futhi siyazazi na si-weak kahle kahle. Ukukhuluma mhlawumbe kokugango lesikhulumayo noma nokuqonda ongesona kusona ukuthi umuntu uyaqonda. Kodwa asingakhulumi sibe position yokwenza ukuthi siyakwazi kwenza. Asikhulume sicashe ngenkosi. Asikhulume amandla siwalande enkosini. Asikhulume singabe inkosi. Singaphansi kolawulo lwenkosi. Hallelujah bazalwane. Amen. Amen. Verse 4. Yilowo nalowo angabheki okwakhe kepha yilowo nalowo abheke nokwabanye, a sacrificial action. Ukukholwa bazalwane, ukukholwa bazalwane kuwuphila impilo yokunikelwa yokuyi a sacrificial life. Ukukholwa nje kuhamba lapho bazalwane. Masikhuluma ngokukholwa, ukukholwa yilesi sikhathi uzibeka ngemuva and let other people come before you. Oh. Even if you see ukuthi into eyakuyona isiyaphela, but let them go before you. Find fulfillment, find harmony in the fact that they are all well, they are all satisfied, and I'm the only one ongatholanga. Uhambe uhambe ekhaya ubonge inkosi, inkosi nababongele ukuthi baphumelele. That is ukukhonza. Christian is a servant and Christ is our example. As we will see in a moment. Ukuba umzalwane usho uba yinceku. And lento yokuba yinceku bazalwane we don't graduate from being ukuba yinceku. Noma sesigcotshwe kangakanani mase ukugcotsha lokho kusho abantu. Noma sesigcotshwa kuthiwa njalo sizinceku zaNkulunkulu. Amen. And ubunceku bethu buzobonakala kubazalwane. Because sibizela ukukhonza abazalwane. So don't unga unga ungaze ngene umnceka ngento ekhulunywayo. Uthi na uyinceku but ama actions akho onke asho ukuthi na uyinkosi leli sonto. Nesihlalo singafanele sabantu. Basishumayela nje nabazali abahleli la bakushumayela bagqolozela ikhanda lakho nonkosikazi wakho kwibhena yebandla. Hallelujah. Amen. And if usimazi uNkulunkulu waseBhayibhelini thina into into eneyithombe phakathi wangayifuna uze thina nongaphansi komhlaba nongaphansi kwamanzi. And yet sine audacity yokuthi na si sihambe sifake iy'thombe oh okay bazalwane asiyo siye mhlawumbe. Awusosha. Awusakala isosha man. Awunamathele. Hallelujah. Because ekugcineni bazalwane asilingane ekukholweni kukhona ngempela abanye ezoba ezobakhuba le nto begcine kuba sibuye sengabantu ababalulekile inkosi. Mina into ehlale ngijumeza njengokwazi ukuthi na konje mhla uJesu ezobethelwa kwafana ukuthi kube khona umuntu ozomqabula uJesu as a sign ukuthi na lo ngizofike ngimambe uyena uJesu. Why? Because uJesu ethemba nabafundi bakhe wayengabonakali ukuthi uJesu. He was like them. He ate everything that they were eating. He sat on the same seat as they when they were sitting. He wore the same robe as abafundi bakhe. Le ingubo eyihlukile siqala siqala manje thina. Hallelujah. Amen. Amen. Kodwa phela khuluma ngami labazalwane. Mayithi uNkulunkulu ugqoka umjiva it's fine. Hey, stand up. Number 3 and the last point. How to deal with the opposition in the church. Because bazalwane, there are oppositions in the church. Amen. Amen. Uyabona noma ukuthi lapho kulabantu aba-opposa ivangeli likaKristu bahlukene kukhona aba-radical. Kuzoba khona aba-conservative. Aba-radical yibo laba abaqhamuka sebenzisa izinto ey'nkulu kube sathi siyaziqabuka kanti yizinto lezi ey'khona emasontweni ethu. Abanye bethu bagcina ngokuyishumayela, abanye bese bayazenza. Uyabona the moment uthi wena you can create something, you unamandla okudala izinto. Haleluya. Ebese kuba khona abazoba radical abazokwenza lezo zinto lezi wena oyishumayelayo, uyiwena ugcina uyishumayela ebese ngithola bazalwane. Ebese kuba khona abantu abayipracticeayo lezo zinto lezo. Because the moment uthi na unamandla okudala izinto kukhona kukhona indawo osusukile kuyona obengeyakho awusuka kuleyo ndawo wayibeka kwenye indawo. Okudala. Yeah. Indawo efanele uNkulunkulu kuphela. Yo. Ngoba negama lazifikela umdala. Yeah. Uyena odalayo. Creator. Amen. Amen. Hallelujah. Hayi ulimi. Verse 6. From verse 5. Mawubeke lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Nansi indaba bazalwane. Unomqondo owukuKristu Jesu. Uthi uPaul bemfisa lo mqondo nani niwupossess. Oh Jesu. Bemfisa ukuthi nani nifinyelele kule ndlela yokucabanga uKristu acabanga ngayo. Oh Jesu. Umile la uPaul ukhuluma bazalwane ngentobeko, ukhuluma ukhulume ukhuluma ngokuba phansi kwabazalwane. Ukhuluma ngokuthi ungaziboni ungcono. Yehla, even if akhona ama facts esingathi masiwakhomba sinempela sinambani ungcono, kodwa akusikho lokwakho ukuthi ube ngakho lokho wena. In fact kufanele uba rebuke ngabathi ungcono. You must remain humble. Amen. Hallelujah. Amen. We must remain. Excuse, we must remain humble because kwansindiso le nto abazalwane yokungabe humble isuka kuqala, isuka kudala, isuka ngesikhathi uyitshela ukuthi na kukhona nengxenye edlalile thina usindiso. Iqala lapho le ngesikhathi ucabanga ukuthi na unerole edlalile ukuze usindiswe. Insindiso kaNkulunkulu ivela kuNkulunkulu, iya kuNkulunkulu. Yeah. Makube kuye udumo nenkazimulo. John 6 verse 44. Hallelujah. Amen. Amen. Lithi iBhayibheli bonke abantu abasindiswayo basindiswa ngoba yena uNkulunkulu badonsile. Ake abekho abayizele. Kodwa badonsiwe. So mawubekile lo mqondo. Owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. His unselfish behavior. Christ freely chose to surrender his glory and become like us so that we might inherit all that God wishes to give us. It was because of us that Christ chose to be nothing mangabeka kanjani, because he was something. And ngifuna uqaphela bazalwane, alisho iBhayibheli ukuthi na wathotshisa because awekho amandla angaphezu kaKristu. IBhayibheli wazithobisa yena. He freely chose. Hallelujah. Amen. Kepha wazidela ethabatha uKristu, wathabatha, akanikezwanga ngoba alikho igunya Oh, yeah. elalithi Kristu yenza ukuthi. Ayi. Lithi iBhayibheli kodwa wazidela ethabatha isimo senceku, ebona isidingo, ebona abantu, egatshwe uthando, washiya ubukhosi bakhe noma My God. wehla kulento yokuba glorious, wathatha isimo somuntu, Humanity. waba umuntu, wazohlushwa, wazohlekwa, wazoshawa, wazozingelwa, wazithola ngelinye ilanga eba restricted. Hallelujah. Kukhona, I think uJohn chapter 7, ithi iBhayibheli bathi abafundi bakhe, "Asambeni semgubheni noma tabernacles." Wathi na, "Hayi, hambana mina." But iBhayibheli hayi ngoba wayesakhuluma, iBhayibheli ngokuba isikhathi sakhe sasingakashayi. Asha, yes. Then wathi akayi, but even nalowo mhlangano, ithi iBhayibheli kwathi beqeda ukudla, kwezwakala sempongoloza phakathi kwabo, bazi kufikeni, wasethi, "Uma ekhona phakathi kwenu omile, akeze zophuza." Esiswini sakhe kwakugobhoza ini, bazalwane? Wazidela ithabatha isimo senceku, enziwe ngomfanekiso wabantu. No wonder he is called the Savior. Amen. Because kwezinye izinkolo uma kufanele sime isihlalo noma kwamanye ama-kingdom, uma kufanele kume isihlalo salowo oyinkosi, kufanele kufa abathize bese yena isimo. Kodwa uKristu uzabe inkosi, kwafanele afe yena endaweni yethu. Hey Jesu. Mekade ukufa, lithi iBhayibheli, ekuvukeni kwakhe ukunqoba kwakhe wamnikeza kwaba okwethu, kwase kuthiwa thina esingafanga saphezu kwabanqobi. Kodwa we were not in the battlefield, he was. Number 2, his condescended humility. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo, ukufa kwesiphambano, yebo, kufeni kwesiphambano. Bazalwane, to give up the glories of heaven, that is unselfishness. To be born as a servant, that is humility. But to die on the cross for the sins of men and women, that is great sacrifice. Mawube kithi lo mqondo. Asimfuze uJesu lo. Let us live our Christian life Yes, Lord. as a sacrificial life. Yes, Lord. Let us do noma yini esingayenza, siyenze senzele abanye, thina siyishiye ngemuva, ngoba lokho kuwukhonza uKristu owathi enethuba lokuyisindisa. Yes. Because uSathane wayeveza indlela elula ku chapter 4 kaMatthew. Wathi uma ufuna ukuba inkosi. Amen. Shintsha manje. Abe izini. Amen. Ziphonse kulendawo uNkulunkulu uzothumela ingelosi zakhe zikathele ngikhothamele ngizomnikeza wonke lo mbuso wathi uKristu I don't want the easy way I want the cross way ngifuna indlela eyodwa esiphambanweni and when it arrived it was heavy on him uzwakala esekhuluma amazwi aphambana nemishini yakhe uthi inkosi susa lesitsha phambi kwami wabuye wayicorrect wathi kodwa kungenzeki intando yami kube intando yakho ithi iBhayibheli wayenamandla okubiza impi yasezulwini Hallelujah. ikwazi ukudefenda but he was busy saving you and me he was thinking about me and you he could have saved himself but ube wayisindisa sasingeke sisindiswe thina Yeah. ukuze sisindiswe kwafanele angayisindisi waleke esiphambanweni sehlazo Oh Jesus. wathatha yonke konke lonke ihlazo waba humiliated by the people he created but even there on the cross sambona enza inkonzo yakhe ekhulekela abantu abangekho esimeni sokuxolisa athi baba bethethelele ngokuba lokho abakwenzayo abakwazi so uJesu ngamanye amazwi bazalwane uJesu uma umkhule wakhe u-effective shuthi nalabo babemshaya ngenxa ukuthi wabathandazela wabathandazela bemshaya wabathandazela be bembethele amen and khumbula enye yama servants akhe engikholwa ukuthi yayifunda kuyena chapter 7 wezenzo uStefan naye did the same thing ithi iBhayibheli wathi ngicela Nkosi ungababaleli lesi sono this is the humility noma this is indlela yokukhonza esibizelwa kuyona namhlanje when we think of others as better than us when we uma singena ezicathulweni zakho Yo. mhlawumbe la kuthina kunabantu noma wena unabantu owaziyo ukuthi babonile and kunzima ukubaxolela ngenxa yokuthi futhi ngempela isitori sakho ngathi uma usichaza nami ngi-understand la into ethi kunzima ukuthi baxolele kodwa namhlanje lithi izwi kaNkulunkulu nishayise sengathi abanye bakhulu kunami enye indlela yokuxolela abazalwane noma enye indlela noma into esibizele kuyona namhlanje ukuthi na awu awu Powerful. awu awusuke kwiposition yokuoffendwa uyongena ezicathulweni zalomuntu okuoffendile and try to understand why ecasukile noma why offendile then lapho bese uthola ithuba lokuthi umxolele omunye uoffende ngenxa yokuthi na anoma i-appropriate legama omunye uoffende ngenxa yokuthi na ucabanga kancane nje kanjalo isenzo sakhe sasikhulu isenzo sakhe samlimaza noma ukukhuluma kwakhe kwakukhuluma okulimazayo ngenxa yokuthi akacabanganga waqeda ucabanga nje impitshana wayesethi lokho okucabanga wayese ekhuluma Amen. so mina I'm inviting ukuthi awuhambe uyongena ezicathulweni zalowo so that uzothola ikhambi lokuthi uxole udlule yena Yeah. asikhuleke Amen. Thank you. siyabonga uNkulunkulu wethu.